inkona ibingelelwa uMkhize owusihlalo wamahlathi kuzona zonke igceme eziwu9 ezakhele indawo yamakhosi ngokuhlukana kwawo. Silapha ke endaweni esesikhumbeni ngaphansi kwenkosi uBangindoda ephathelwe indunankulu yakhe ubaba uShantu. Umcimbi esihlangene ngawo abakwaSaphi benze i-tournament yentsha yabantu abasha balendawo ebizwa ngokuthi usengudwini samungu khangelana ehlungwini, ukuba intsha iqoqakale izodlala namhlanje abesifazane netball bese kuthi abesilisa kube football. Ngijabule nami nanjwayele nokuhamba imidlalo manje kodwa ngithe ngisukume mangizwa uTundu naNkulu kuneyingxoxo azenze noSaphi engathi ngizobuka sengiyibonela ke manje. Hayi isifiso sami sokuthi nje mhlawumbe nabanye babukele lento eyenzekayo ngoba izwe sibalekela izwe nje lingacacile kahle elihlupha. Mhlawumbe ngagcina nathi singasabuyeli ezintweni zakudala. Isifiso sethu nje yileso. Ngathi nabo ngoba mbuka namakhetha semva kwami nje kade sixoxa lokho ukuthi mhlawumbe ngagcina lilungile lelizwe ngoba inkinga sikade ikhona la futhi sekhona inkinga. Mhlawumbe ngagcina ugwemeka nalokho okwenzeka njengamanje uba kunento ezenzekayo njengoba sikhuluma nje zonke into zabantu kwenza yonke lento le kodwa mayidlala ingane ngagcina mhlawumbe kungenzeka yonke lento leyo. Kahle kahle asinazo izinhlelo esinazo zokuthuthukisa izingane zebhola kodwa kuuthando nokuthi njengoba ngiwenzile lo msebenzi ngacela nabaka1 KZN ukuthi bafike. Inhloso ukuthi njengoba bezosinikeza ilink sikwazi ukuthi noma ngabe kuthiwa sicela uxhaso la singase sicele khona bakwazi ukuthi basixhasa abantu nabafisa ukuzobona egroundini lasesikhumbeni bakwazi ukufinyelela ngani ngoba vele le link izobe isisabalele vele. Ngokoblanduke uSaphi usificela ngeminyaka yama-80s sinawo amahlathi kodwa ayengasifakela imali ngoba kwakuwa amahlathi nje ayizixokovana. Wafika ke uSaphi phansi kwenkosi uBangindoda wacela ukuthi asitshalele amahlathi azosenzela imali. Ngempela ke inkosi uBangindoda yasinikeza imvume yokuthi siwatshale amahlathi asinikeza imali. Ngebhadike lokuthi umuntu omnyama akasheshi ukuyibona ukuthi usebhizinisini nakuthina kwasehlela lokho. Imake manje sesizama ukuthi sesihamba ukuthi sisebhizinisini sekunzima ke manje. Kodwa ngalesa sikhathi uSaphi efika sasicaba ukuthi amahlathi ayefana nalawa ayivele khona ayizichokofana kodwa sesambe sihamba sabona ukuthi awefana lawa nesizini yokuhlahlwa anesizini yokutshalwa kanti ichokofana zaziyimilela zona ngesingaso. Ama-team esewonke sengihlanganisa namantombazane nama-legend negenge le-Edlala Association esewonke ama-team agcine sewu-16 ihlanganisa wonke adlalile kizolo kudlala ama-team awu-6 adlala lawo magame ebewadlala so namhlanje nake i-semi-final bese kuba i-final. I-tournament ibukeka inesasasa elikhulu kakhulu. Siyayibona i-support, siyabona abantu bagcwele egroundini, siyabona nje abantu bathokozela okwenzakalayo kumnandi kakhulu. Engingakusho nje kukho wonke bese esiprepayile siphenye yonke indlela i-management yethu sikwazi ukusupporta sakwazi futhi nokuthi nathi sidlale igame ngale ndlela esiyidlale ngayo nanoma-ke ama-results ethu engafike sangafike khona.
esikutholile nje egroundini kwesifunda kakhulu ukuthi kumele fight until in the end so that ama-results azokwazi ukuthi abe mahle. Game ibinzima kakhulu noma lami ngibe late ngey'nkinganyana bezikhona so ngikwazi ukuthi ngifike ngasiza abafowethu ngafika ngashaya negoli lokuthi sikhave sakwazi sifike siwina ama-penalthini so ngicabanga ukuthi bekuyigame enkulu kakhulu ibukeka njenge-final before final. Sizizwa sijabule kakhulu sithi siqalile i-tournament. Sibonge kakhulu undunankulu wethu wenkosi ubaba uShandu kanye noSaphi ngokuthi besenzele le tournament le ngosuku olukhulu kakhulu leMandela Day. Akekho okungamazi ukuthi uMandela kungomunye oyekazi ukuyithanda intsha nomphakathi njengoba na undunankulu esikhombisile ukusithanda nathi siyimisela ukuthi simthande and kuzokwenza umehluko omkhulu ukuthi into eyempi engodwini asisayifuni sesifuna intuthuko kuphela. Makukhona amathuba omsebenzi avelayo siyacela khona intsha izokwazi ukusebenza enamaphepha ama-CK ekwazi ukuthi ithole amathuba omsebenzi. Sanibonani babukeli emakhaya, igama lami nguSamkelo wakakhoza, ngisuka esigodini sasemqeze ku-Ward 6. Ngisizakale kakhulu ngoba nakuba ibhizinisi lami elincane ekhaya kodwa lamathuba avela kanje ama-tournament azongisiza ekuthenini ngikwazi ukuqhubeka ngikuthola engikutholayo okuyimali okuzongizuzisa nasekuthenini likhule ibhizinisi lami. Le midlalo sithande kakhulu ngoba sibone ibuyisa uthando kade besikade sicinile nokuthi sikwazi ukuthi siqoqeke izingane. Thina nje singamantombazana sibonge kakhulu ithuba leli livelile ngoba besekade basikhohla amagame amaningi kangaka sagcina ngo-2012 kusekhona sports recreation la emakhaya. Sibonge kakhulu ukuthi noSaphi uye waxhasa nathi bakwazi ukusimema lana. Igame isidlalile makudlalekile kodwa sikwazanga ukuwina egameni yokuqala ngenxa yezimo ezithile besinamaphutha kodwa siyathembisa egameni lesibili sowina.